Untombi zamfisa umthola into enenganga kabafisa intombi. Uye lo untombi zamfisa lo. Yabona sealed. Untombi zamfisa. Into ozoyenza wena ufuna ibhakede lakho le 20 liter. Leli lami i10 le unganaki le. Wona ufuna uzomthola into enengaka ufuna ibhakede le 20 liter. Bese umthele phakathi wonke ufaka amanzi abandayo from epompini. Le bhakede ungalivali uliyekele for 5 days uzozimethula wona bese uba nje masowukahle uba nje. Wena uzogeza ngamanzi ngetsipho ucede kahle. Maqeda ugeza ngamanzi ngetsipho, chithe lawo manzi wakho ugeze ngawo kahle ngamanzi netsipho. Kodwa awukagcobisa ngisho. Chithe lawo manzi lawo. Uthi mase wachithile bese sowukha lo ntombi zakho intombi zamfisa akho kanje ngejeke. Bese uzomthela kulamanzi ke manje webisibili. Uzobusinyakaza ngawo ngoba uzogeza ucede. Maqeda ugeza uye kule bhakede lakho labo usuke khona intombi zamfisa ufike ukhe ngejeke kanje. Bese uyothela emanzini ke manje abandayo kodwa la wesibili ngoba la ucala ukugeza engcolweni netsipho wachithile. Awasafaka insipho. So thela lejeke ke manje bese uyaziyakaza ke manje. Kulawa manzi lawo wesibili uyageza uyakhuluma ukuthi intombi zonke la hamba khona mazikufise. Ayikho intombi yokwala, ayikufise intombi yokuhlula. Mawugeze ngalo ngitshela mina ngithi yonke intombazana oyifuna nongayifuni uyokufuna ishadile nengashadanga esitudla nesilenda emhlophe nedark yonke intombazana yokufuna la wona uyageza uqeda ukugeza uyaziyakaza ngontombi zamfisa ingani nawe uyiwash nakho uyayawasha bese uyayakaza wena ugezi ngani bese uziyakaza uyageza bese uyaziyakaza uyoshelwa left right and center ubuyindoda uyoshelwa left right and center amantombazana uyosiphosa kuyikuhle ukuzwe sezibona uju baba azibona izinto esimazibona ushuka lazenzayo amantombazana yokulandela naleyo wona uyifunayo mawucela ubeka amabili amathathu uyolugoma khona ayikho intombazana ezoba nenkani kuwe ayikho intombazana ezokuhlula ngamandla yonke intombazana izokuqoma yonke intombazana izofisa ukuthi wena ube ngowayo ayikho intombazana hey baba noma ngabe sinendoda izokhohle indoda yayo mawugeze ngalo ufana nemagnet boyodonseka ukuthapha uthapha uthi mawufika amantombazana kuzonke izindawo vele aqhanyela vele avukele zonke izindawo amantombazana ezibhekise kunyakaza ngoba sekufike wena uthi udlule intombazana ilwe impela nje ilwe izigwade ukuthi walo bhuta ngangishilanga wonke amantombazana yokufisa intombazana ezokuphika intombazana ezokwala intombi zamfisa lo uyageza maqeda ukugeza uziyakaze ngawo manje namazi ogeza wachitha ungaziyakaza namazi anensipho wachithe lawo ukhamanya amanzi epompini bese uthi sokijeke yalo ethi kulamanzi lawo lento asikuli ugeza maqeda ugeza ungawusulu uyeke lo womele kuwe mase womile then uyagcobisa bese uyagcoka uyabangena njalo maqeda ugeza uyaziyakaza even uboss wakhe emsebenzini yokushiya uyoza kwazo ushishelela wena ayikho into bezodabula lapha la intombi zamfisa yoshola ngapha nangapha uyinsizwa amasoko angakephi na intombi zamfisa bakuthi ukhona umthola nje into enengaka bese wona umfaka ebhakede lakho 20 liter faka amanzi abandayo ungalivali lebhakede uliye kanjalo after 5 days you can start using it maqeda ugeza uyaziyakaza intombi zamfisa intombi zisiphonse kuwe zona ngokwazo